Lezi iy'ndaba ey'hambe phambili osukwini lanamhlanje kuwuthukela News Times asibingeleli. Emzameni wokubuyisa isithunzi nokuletha ukuhleleka emphakathini ngaphansi kukamasipala wasekhaya abaqulusi, umhlonishwa imeya ukhansela Sifiso Mkhwanazi uvakashele endaweni yaseNkongolwane ezitendeni ku-Ward 2 eyokwethula uhlelo lokubhaliswa kwamatayitela. Njengengxenye yalolu hlelo, imeya uMkhwanazi yethule iThaleni Goti Attorneys, okuyinkampani yabameli ejutshwe ukusiza izakhamuzi ukubhekana nazo zonke izindaba ezithinta amatayitela. Imeya igcizelele ukuthi udaba lwamatayitela ludinga ukunakwa ngokushesha ukuze kuqinisekiswe ukuthi amalungelo abantu asemthethweni. UMkhwanazi uthe ukubuyisa isithunzi sabantu abamnyama kumele kubekwe eqhulwini ukuxazulula izinselelo zamatayitela ngaphambi kokuba eminye iminyango njengomnyango wezezindlu ukwazi ukusebenza ngokunempumelelo emphakathini. Amakhulu ngamakhulu ezakhamizi zaseThekwini agcwale izitaladi ngaphansi kwesihloko esithi Hands Off Mkhwanazi beseka ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Umbhikisho ulandele izinsolo zikaMkhwanazi zokuthi ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu waxhamukela ophenyweni lokubulalana kwezepolitiki. Ababhikishi bathi ikhomishana esungulwe nguMengameli Cyril Ramaphosa ayanele futhi bafuna kuthathwe izinyathelo eziqinile kulabo abasolwa ngenkohlakalo nokugxambukela. Bakholelwa ukuthi uMkhwanazi uyindoda eqotho nethanda ukwenza izinto ngendlela eqondile, yingakho edalule izinhlangano zobugebengu ezisebenza ngaphakathi kwabomthetho. Abaningi bamchaze njengomuntu owehlukile noqotho emsebenzini wamaphoyisa futhi bafunga ukuthi bazoqhubeka nokumeseka kulo lonke lolu phenyo oluqhubekayo. Siphetha ngoluthi i-SASSA ithembise ukuthi izolungisa ukubambezeleka kokukhokhwa kwemali yesibonelelo sikahulumeni futhi ithathele izinyathelo labo abahola le mali abangafanelekile ukuthi bayihole. Isikhulu esiphezulu kule nhlangano uThemba Matlou uthi izinyathelo zibandakanya ukwelulwa kwamahora okusebenza, ukuqasha abasebenzi abengeziwe kanye nokwenza ngcono ukuxhumana ukuze kudambiswe olayini abade nokuqinisekisa ukuthi yilabo abafanele kuphela abathola izibonelelo. Kuphinde kwethulwa olunye uhlobo lokukhokhela abahlomulo olusabuyekezwa okwamanje, kanti abanye bazoqhubeka nokuthola izinkokhelo njengokujwayelekile. UMatlou ugcizelele ukuthi azikho izibonelelo ezimisiwe futhi wanxusa abahlomulayo ukuthi babuyekeze imininingwane yabo futhi baqinisekise ukuthi bayayilandela imigomo abanikezwa yona yokuhlola kanye nokubuyekezwa ukuze bagweme ukubambezeleka. Le mizamo ihlose ukuvikela izimali zomphakathi kanye nokwenza ngcono ukuhlinzekwa kwezidingo kubantu abasengcupheni kakhulu.